JTV Kaizer Chiefs 1 Sekhukhune 0 uthini ngegame board. Ostumaya bala. Siyanyoka segoli. Siyakhona. Sobaxina. Ubona into edlalwe lapha. Ngani bakho wena ngiyakwazi uyawathanda. Okay, next week iKaizer idlala nama free agent. Improvement from Ama-free agent oba Nedbank Cup iKaizer ijwayele ukustruggle against ama-team amancane. So to say, would you say iKaizer ready for igame ezayo? Simdedele kancane. Yabona mhla ka-1 iPirates siyayiminya. Bavele bayazi labo ukuthi siyabagwenya. Uyabona nje banenge bade bela stadium bazosupporta isikhukhune. Khona thina ngokucomment yebo siyayidla iPirates lesikhukhune mhla ka-1 siyayiminya. Uyayidla iPirates mawusho isikole sibeka sona ke mase udlala nePirates uthi ba 1-0 esakho body 2-1 ubani okorayo kulo 1 lwakho Jepris intwana yami. Ngizophinda uvila uzoshanga Ubheka- cabanga. umubheka i-defense yeKaizer Chiefs ready for umberelelo umfukeng. Yabi Ubani loyo? umfuka ngingane ne Ubonile uzwana. uzona kanengane. Uyibone le nto yakazwana. Uyibone kahle. Yeah. Awuyela lapha imba. Awuyela. No club yabo. iPirates siyoyidla. Hey, Meshe TV siyabonga kakhulu bafethu. Ngibonga thina for sure.